Iyaqina eyokusongelwa kwabagqame ngomaskandi ku-TikTok. Lo osesithombeni uSiqiniseko Mvelazo kwamaphumulo odutshulwe ngeledlule kubhala uMthubisi Sithole sanibingelela. Isindo Fire Soweto TV sinifundela udaba olulaphana kwilanga langempelasonto luphume ngey-6 zikaJuni, Friday 2025. Iyaqina yokusongelwa ngokubulawa kwabagqame ngomculo kamaskandi ey'nkundleni yokuxhumana i-TikTok. Lokhu kulandela ukusocongwa kwaSiqiniseko Mvelase eNigel eGoli emqashweni wakhe odutshulwe ngesikhathi ebukhoma live ku-TikTok ngeledlule. Nyakenye ngoDisemba kudutshulwe kwabulawa uDubulambati eShisanyama kwaSteve eJulies Corner eGoli. UMbatha naye bekade engomunye wabantu abagqamile kule nkundla. Ukubulawa kwabantu abalandela umaskandi abavelele kule nkundla kuyanyaniswa nezimpi zomculo kamaskandi. Ngokwabalandeli phakathi kwabantu abasongelwayo okukhishwe uhlu lwamagama abo kubalwa uMax Makhanya, uMgibe Nyawo, Fraud yaseNkandla nabanye. Izigameko zokudutshulwa kwabantu sezihole ekutheni kwande nezexwayiso ezinkundleni zokuxhumana lapho kukhuzwa abasele ukuba behlukane nokungcofa imisebenzi yamaciko aziphilisa ngayo. Ekhuluma nelanga langempelasonto uMgibe uthe selokhu kubulawa uDubula kuvuleke umqondo kuyena, kuthi useyekile ukuhlasela amaciko nabanye abantu. Uveze ukuthi kuyamethusa ukubona igama lakhe ohlwini lwabantu okumele bebulawe. Kwangiphatha kabi kakhulu ukubulawa komngani wami uDubula ngihamba naye. Kwangifundisa isifundo, uma kwenzeka ngigxeka umuntu sengigxeka ngendlela eyakhayo, hhayi enenzondo. Selokhu washona umngani wami kayikho ividiyo engiyenzile enamagama anenhlabathi. Ngiqonde ukuthi angithinteki, ngakho-ke anginalo uvalo ngoba ozobulala mina kuyobe kuchaza ukuthi unenzondo yeqiniso. Ividiyo yokugcina engayenza bengidlulisa ukunganeliseki kwami nezinkulumo ezikhulunywe ngomunye wabaculi bamaskandi ethi nginesandla ekufeni komngani wami. Le nkulumo yakhe ibingiqhatha nomndeni wakwaMbatha. Kusukela lapho azikho izinkulumo ezilwa nabanye abantu engizenzile, kusho uNyawo. USiqiniseko uzofihlwa ngesonto kwamaphumulo. Yilo-ke udaba lolu olulaphana kwilanga kuphume ngazo iyi-6 zikaJuni, Friday 2025. Right, bebathinte kakhulu indaba yokulimala kaSiqiniseko, bathintekile kakhulu. Ngingazi u-TikTok, ngingazi amabhinca nabantu abaningi. Bafowethu, ngane zakwethu, ngizohlala ngikunxusa lokhu engizohlala ngikucela kini. Amaphaphu, imimoya kuyomele yehle. Ukuzondana nokuthatha izinto kwesinxele kuzomele kwehle. Lapha kumaskandi lapho esijabula khona, lapho esithokoza khona. Akusiyona indawo yokuthi ena sincofane ngendlela yokuthi kuze kuthiwe kusoleka ukuthi indaba isuke ngomaskandi. Kade kwasekuncofana ngomaskandi, kade kwasekukhulunywa izinto koda abantu bephila. Asazi ukuthi osekunjani-ke lokhu osekuthinta abantu bamaskandi, sekukhulumeke kuphi. Kwesinye isikhathi siyayiphendukezela inkulumo ngoba sisuke sibuhlungu ey'nhliziyweni kunento eyehlile umuntu esimthandayo, either ilunga lomndeni, umngani or ubaba osuke owubaba ey'nganeni zakhe. Kuyenzeka ukuthi-ke nibheke umuntu oseduze ukuthi ubani osingamsola kule nto ngenxa yobuhlungu esisuke sinabo. Kubalulekile ukuthi-ke singabhebhezeli izinto okungesizona phambili, sidale uqhekeko kuvele isimo simanzonzo kumaskandi. Akusaphileki manje kumaskandi, akusajabuleki. Abantu sebenza ama-list esingawazi ukuthi awani nanokuthi baqondeni ngawo. Mina nje engikucelayo ukuthi umaskandi iyona nto okumele isihlanganise iseze sibe yimbumba njengesizwe samaNguni, kungakhathalekile ukuthi uwumXhosa, uwumSwati uyini. Kwakumele umculo usenze sibumbane kodwa kubukeka ngathi sihlaze kakhulu kunakuqala. Asisho ukuthi abantu abaphume beyodelela noma ikanjani laphayana, kodwa laphana kuyancweka bafowethu, ayikho into e-serious. Koda-ke nabantu-ke abangathathi izinto kwesinxele, kukhulumeke kuze kuphunyuke amagama kugcine sekudinwa abantu abathize. Lapha siyabathanda abaculi bakithi, abafowethu labo.
akumelanga uze kube nenzondo yeqiniso esingaze yenze umuntu afile otherwise. Lapha nje sizojabula, abasazi sibabuka ko-T_V, sibabuka emafonini wethu ko-TikTok, o-YouTube, abasazi. Singaphambana endleleni bangasibingeleli because abasazi sibaningi kakhulu, okuphruvayo-ke ukuthi ena umhlaba mncane. Umuntu angakudlula everyday kodwa akakwazi, kodwa the way omthanda ngakhona ngoba ewumculi. So, iy'ndaba-ke lezi ey'bhalwayo lapha kwilanga langeSonto is fine, nabo is part of ukuthi bebhale something cause kumele bebikele abafundi babo ukuthi nayi indaba esiyicabangayo, nansi into eyenzakalile, nakhu sesilapha ngokwezinto. Koda-ke udweshu nani nani nokukhulumela safuthi izinto ey'zocika zimoshe namagama abantu, asizameni ukuziyeka. Kuningi ukukhuluma esikwenzayo online, singanaki, singabheki ukuthi ena into ethize ingamosha ifake inhlabathi ekudleni kukabani nobani. Lapho kumele sincome khona, kumele sincome. Lapho okungahambanga kahle khona, akuhambanga kahle khona. Uma kusekuyigemu yomunye, akube igemu yomunye, kodwa phela akungabi mase kuyigemu yomunye laba abanye bese befuna ukuthi-ke kuvunywe ngenkanika ukuthi manje sekunje, labe bengasakwazi-ke ukuphila kahle, no. Uma lowo muntu loyo esenza kahle ku-right, akenze kahle, phela banikeni nabanye ithuba ukuthi bencome owabo. Manje sekuba nenkinga, sekufuna ukuthi kuvimbeke manje kudadalase ngalona-ke ukuthi hhayi ukuthi kuwukuthi, bese-ke kuzobuya kuzodala iy'nkinga. Koda nje other than that bafowethu, umaskandi kumele usenze sibe into eyodwa, kumele sihlangane. Zonke iy'gemegeme ezenzakalayo ey'nyantisa igazi, ey'shiya imindeni ikhala, iy'ngane dengane zingenababa, amabhungu asemancane kabi besenempilo and asazoyiphila. Besekunezinto asazozi-achieve-a, besezokhanda imindeni, umuntu abe na-more than one onkosikazi cause bengamadoda anolimi, akwazi ukukhuluma, nabezokwazi ukuthi ahlanganise futhi isizwe, abumbe abantu bamabhinca. Ukuthi konakalephi-ke ngokwempilo asazi, koda-ke asikho-ke lapho. Bekuyilokho nje udaba olulaphana lwelanga langempelasonto besifunda lona libhalwe wuye-ke uMthobisi Sithole. Iyodibana ngokuzayo. Ngiyabonga.